kanti engikuphathele zona kuleli hora zishisa bhe zimi kanje. Umthandeni wale waphetha ukubhekana noCassper nyovese eRingini indoda nendoda kulandela ekutheni uCassper emcela ukuba babhekane njengamadoda beke kulokhu bekhafana ngamazwi ngathi abantu besimame. Mbuyela inkosi kamaskandi kubukeka ngathi ingene ngamanzi emadoleni ibe siyasishaya phansi isicelo sikaCassper izikhale ezinkundleni zokuxhumana kuFacebook isho kanje: angenawo amandla okulwa, nginamandla okuqukula imama, mina nokusebenza imali, esho kanje ephefoma emcimbini izolo obusophongolo. Mbukelela uthini uvo lwakho mayelana nalolu daba? Ngizocela ubeke uvo lwakho kwi-comment section mayelana nalolu daba, ebese ngikubamba kwenye ividiyo elandelayo. Mina sengiphuma kanje, usale kahle.